Wayixobaxoba ngezinodaka inhliziyo yami ithemba lami. Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Injabulo yami ibikuwe, intokomalo yezinjulu zemizwa yothando ibifike nawe. Injongo yokuphila ngiyitholile uthando nobunginika lona boza kwethu bengimthanda lona. Ube ngokhethekile kwabaningi, ube injabulo yami abaningi. Bebenokungibuza ukuthi ngibonani kuye nami ngimangale yini laba ngayiboni kuwe. Ngiyavuma-ke sonke sinamaphutha bengikubekezelela lalela. Bengiphiwe ukuthi ukubekezela kuzala impumelelo kwelethu uthando okwami ukubekezela kuzala amanxeba yophola mhlazane kuphila umphefumulo. Ukusithela kwenhlamvu yelanga kwasithela nawe ngiyakhumbula ngalela langa. Sihlezi ehlane seluzilahla kunina amathunzi ewukela silalela umsindo wezinyoni. Ngalela langa wathembisa ukuba ngowami ingunaphakade khona wasusunguhlubuka kanjani. Sengiyaye ngidla amathambo engqondo. Ngininga ngawe ngikude ngemicabango. Baqinisile ke nabathi inhliziyo kayiphakelwa ukube ngangazi ngangodidisa wonke amathemba ami kuwe. Yebo kusukude nami, usukude nenhliziyo yami kepha soze ngasikhohlwa isikhathi sindawonye. Ebesikwenza sindawonye ngiyakhumbula sibambene kamnandi sibhekene ezijulwini zamehlo kungathi soze salahlana. Nalawo mehlo akha nesono-ke akwaze kanjani ukungitshela okungesile ngaphakathi lakho. Benginokubheka phezulu ngikhulume nezinkanyezi ngobuhle bothando lwethu. Namuhla sekunokuzixoxa nonyembezi ehlathini ubuhlungu benhliziyo. Inkondlo yami, mbhalo yami, mdedele. Mdedele ahambe nezinyoni masale seziyicula le ngoma. Masale seziyicula le ngoma yothando ngaphandle kokufunda ubuhlungu enginabo enhliziyweni. Emanxebeni othando sengaphelele ukwapholisa maqede ithunuka lengakafiki nesikhathi. Emlindeleni walo-ke ningixolele bazalwane ngabe ngiyawuqedela lo mbhalo inkinga sengivele ngakhumbula yena mangena ngeke kowubhala inkondlo ndoda.